Yini ufunani la? Mnumzane. Hlala la ngibone kahle ekhanyeni. Suka eduze kwami, hlala lapha. Suka la eduze kwami. Yebo. Hlala lapha. Yebo ngila mnumzane. Yini ufunani la? Cha, bengizulazula nje na mnumzane. Awusona isigebengu wena? Hayi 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 hayi. Indoda efana njengami. Hawu. Yo, cha, ubani igama lakho? Oh, mina nguJake mina igama lami. Oh, cha ke mina ngu-KK igama lami. KK. Cishe usuwezwa ngami. Cha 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 cha. Kodwa uhamba ngobuhle kakhulu utholubi uhamba ngayo. Hayi cha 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 mnumzane. Awusho, uyayazi le ndawo okuthiwa kusemasondweni? Emasondweni, Idolobha ekuthiwa kusemasondweni. Yeah, Lalela-ke lapha, ngifuna umuntu ozongisebenzela. Oh, yebo yebo yebo. Sizoya emasondweni. Uyakwazi emasondweni? Emasondweni. Wangathi uyangabaza nje wena. Cha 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 hayi nomzana, hayi. Singaya khona? Yebo kakhulu nomzana. Cha kulungile. Singahamba ekuseni. Nomzana, uthi ngikusebenzele mina? Ngikusebenzele. Uyaholelana? Imali inhle inje. Habe. Inje imali, mawufuna imali wena, xhumana nami. Kulungile nomzana. Ngiyajabula nomzana. Hayi kulungile, kusho ukuthi ke ngizokulungisela indawo lale khona lapha. Yebo nomzana, hawu. Bese ke awuphuze nali coffee. Phuza nali coffee. Mi. Phuza ikhofi. Bese siyalala ke emva lokhu. Beke lapha ngikulungisele, mhlawumbe mawuthanda uzokotha, mhlawumbe mawuthanda ulale. Yebo nomzana. Ekuseni sihambe. Cha kulungile, siyezwana kuleyo nkulumo. Ah, sizwene nomzana kakhulu. Oh, uthi igama ungubani? Ngu-KK nganishilo. K. Oh, wow. Wena uthe uJake. Yeah, uyabakhaba wena nje. Kakhulu, hawu ngisigila mina kufako. Uyobona kahle mase sihamba kusasa semasondweni. Usho njalo? Singalala ke. Cha kulungile. Manje nomzana angithi wena ulala lapha. Mina ke ngalala duze nawe nomzana. Ngoba kunandawo yokulala ngokwamanje. Kulungile. Kulungile baba. Ngiyabona mzana. Lala ke nomzana. Mina ngizawulala la nomzana. Kulungile kakhulu kulungile. Alibona mose ulijwayele leli hashi leli. Hayi, nami ngibona ngazuthi liyajwayela kanti noJet futhi uyakwazi uligibela. Ya, yabona uma umlusi nokwazi ukugibela. Nje manje uhlale phezu kwayo. Njengoba umbona nje. Yathemba uzolithanda nawe angithi? Ngilithanda kakhulu. Yazi. Ofisi kodwa ukuthi ungabe nje usukulona. Ngisaba kakhulu. Inkunzi yahle. Ungakhathazeki mona. Hey, ngibonga kakhulu Jet. Yazi angazi ukuthi bengalifundisela uba leli hashi. Ngiyazi ukuthi nginomile. Asamsophuza ikhofi. Oshoko. Hey. Liyakhathazana. Hey. Asambe. Hey, manje. Sengifikile. Ah, sawubona mnumzane, ngakusiza ngani? Ngifuna whisky. Oh. Wena mnumzane wami ngakusiza ngani? Uzwile. Uhlekani? Uhleka nami? Webafokazi ngenilalele. Sekukhuluma mina manje. Ngifuna nazi ukuthi oyena sephethe kulomuzi manje imina. Nalonke leli plaza enilibonayo lihleli kulo. Imina emphetheyo manje. Uma ngiphethe ngifuna izinsizwa ezongisebenzela. Funa nazi kahle ukuthi ngiholela imali enhle kakhulu. Senizwileke, sengikhulumile. Hey wena. Uzongisebenzela. Ngoba uthi uyakhokha, kulungile ngizokusebenzela. Wensizwa cha uyindoda ngempela wena. Mawuthi ke uzosebenzela mina. Into enhle kakhulu leyo. Ngijabulelayo. Hey wena. Ufuna ungisebenzela? Usiyeka nini isifazane lesi? Libe lokuwota wotana nesifazane lapha. Cha, nomzane ngizokusebenzela mina. Bafowethu, madoda, unomzane uthi uyakhokha. Angazi ke nina ke nithini ke. Manivuma sizanikhokhela. Angazi nithini nina. Uyavuma? Nawe uyavuma? Bamba. Ngiyakuthanda lokho, ngikuthanda impela kakhulu. We gringo. Uzongisebenzela? Khuluma nami. Ngikhuluma nawe mbuzo uzongisebenzela yini? Cha, akufuni. Gringo, ngizokubulala. Wesabani gringo, shaya phela. Shiyethulani umsindo. Ngeke nikwazi ukuthi ningitshele nonke kanye kanye. Bani, wena uzongitshela ukuthi kwenzekeni la. Leli gringo leli lisuke lazama ukuthi lidubule lesihambi kanti seliphuzile. Usho ukuthi leli gringo ngoba lizivikela? Yebo, belizivikela. Oh, ngiyabona. Wena mfokazi, landele ungifice ehhovisi lami. Ushentshweni, umthetho wami bemvele ngiza kuwena, ngizokubona. Nina nonke nilapha ngifuna nazi kahle ukuthi ngila nje ngihamba ngifuna uJet beno-Owen labo kuyibona befaka umfowethu kwenkulu inkathazo nganitshela ukuthi lapha sificana khona koduma izulu. Tshenile ngathi angikufuni umsindo kule ndawo yami. Anginayo inkathazo, anginawo umsindo, kodwa uma umsindo ufuna mina nami ngiyawufuna futhi. Ngilandele, woza sambe. Asambe. Yazi ukuthi wabulala uzama ukuzivikela. Ubufakazi baloko bukhona buyaziwa. Kodwa-ke awungitshele, ufunani la kule ndawo? Ngoba angibafuni abantu abahambe bezula bengazi ukuthi bafunani. Wensizwa, mina ungibona nje ngumfowabo kaGeorge Mncwabe. Igama lami ngu-KK. Funa ukwazi kahle lokho. Sengifikile. Mase ngifikile nje manje ngizothatha wonke lo muzi naleli plazi. Zophathwa mina. Funda la. Ya, konke lokhu kubonakala kusemthethweni kumina. Kusemthethweni. Engifuna ukukutshela khona ukuthi sengifikile la, angisayi ndawo. Njengoba ngizophatha umuzi lona womfowethu, kuhlelezi igebengu embili ezafaka umfowethu enkathazweni ozowaboshwa ejele. Singanqwamani nazo. Ngoba masinqwamana nazo ngeke kulunge lutho, kuyochitheka uphoko. Ngiye ngakutshela ukuthi angikufuni umsindo kule ndawo yami. Lokho ongitshela khona wena ukuthi awufuni umsindo kule ndawo. Uhamba lokhu ukutshelela abafokazi bobabili ungatsheli mina. Wena mnumzane, ngifuna ukukutshela kahle ukuthi angithandi umuntu abe ikhwiqikhwiqi, ube ngapha ube ngapha. Funa kucace kahle ngokusobala ukuthi ungakumina noma ungakulaba bobabili. Bambeni nina. Hey, Jet Nowen. Ngisacela ukunibona madoda. Madoda, kunengozi enkulu ekhona la. Umfaba kaGeorge usela uhamba negenge yakhe. Ufuna ukunibulala. Uyabona Sheriff, kumi akusho lutho lokho. Kwayena uGeorge wayesifuna kanje njengaye umfowabo. Mama bela engifuna sotholana kusho lutho lokho. Uyabona ke manje usufuna ukususa umsindo ke manje. UJed ngimazi kahle. Akezwani nomsindo. Kungabe seliphele lonke leli gazi na? Yebo, liyasuka igazi. Mfana kithi, uyazi ukuthini? Ukube leya gringo lisikhiphanga isibhamu, ngabe kwenzekanga konke lokhu. Akusilo iphutha lamuntu, kube yiphutha lakhe. Yazi ukuthini? Ngeke ngikumele lento mina. Njalo udutshula abantu la ekhaya, angazi umuntu uzokwenza njani. Uzakuvimba kanjani? Eh, sizwa kithi. Ngizobona nami njengendoda ukuthi uzokwenza njani. Ngizozama. Angithi uzongisiza nje umngani wami. Uzokumela wedwa lo? Ngithembe wena nje umngani wami, kufanele ungisize phela. Hayi, ngeke. Mina ngumdlali umculo mina. Khona Ngishaya kunjalo. upiano. Uma ngabe umngani wami kufanele ukuthi ungisize. Buka la. Yabo lo. Ngiyakubona. Yabo babeqhamuka la. Ya. Bengena bezokwenza lo thuthuva balenzayo la. Zoqhamuka kanje. Ngidubule lo ngala. Ngidubule lo ngala. Thathe zonke igqoko abayigqokile, kulahleke phansi yonke into kusapha kupho. Ayizongisiza. Uyakwazi ukubona? Hawu, ngizozama nje le ndoda. Mina ngilwe nawe. Buka la. Nakho-ke wena, nasi sakho. Ya. Asilinganise sizobenze njani sibeqhamuka. Bheka ngidubule. Yakho. Baqhamuka. Siqale shaye ngala. Shaye ngala. Shaye ngala. Ya, ungatatazeli, ungatatazeli. Kancane. Thatha isikhathi sakho ya. Kodwa bayashesha phela bona. Ya, le nto le. Namhlanje Hey bajethi. Hawu, hawu, mnumzane, mnumzane. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe labajitha ebefikile ngithi bawahlolwe. uJet no-Owen nithini ngabo? Ah, singayi kubabona. Esihambeni sobabona sibone ukuthi mkatakata muni abanawo. Yebo, Asishoneni khona. asishone khona. Hawu, namhlanje. Yabona manje ngithi mina iphansi wena ezicebisa. Phela wena engacebisani. Wemadoda. Ibhayi ivaliwe. Uzi. Ingathi kuseyisikhathi nje lesi. Uma ngabe ngithi ivaliwe, ngithi ivaliwe. Ikakhulukazi kunina nobabili ngithi ivaliwe. Senzeni? Okungikhathazayo ayikona ukuthi wenzeni. Yinto ozoyenza ngoba ngazi kahle. Uma ngabe ke wafika la uKK uzodonsa isibhamu sakho. Thwa thwa seniyadubulana njalo. Sekufanele futhi ukuthi ngisule yonke into enizoyenza la. Ngoba ngazi kahle ukuthi njalo la kukhona khona wena naye niyalo. Yabonelela. Angiyena umuntu uqala umsindo, sezwana. Khona uma ungafunda ethe utshwanana bakho, uzothola umsindo. Uzwa kahle? Awungitshela. Uthe usazothenga inkomo. Manje awungitshele kahle. Uzoyilusela phi inkomo zakho? Iqiniso lelo. Uyabona lapha zonke izinto zimnandi, kunamadlela ahlaza, kunamanzi, zonke izinto ihamba kahle. Awushaya ngathi uyasithelela lapho usiphuze Mfokazi. Shesha. Ewe Mfokazi. Umthetho wakho sengathi uvumela wonke amagonondo la angene ngokuthanda nje lapha. Amagonondo engawafuni yona kwabona. Kuthatha lokho. Ngiyacela. Ngicela ukuthi ungalisusi uthuthuva namhlanje. Ukusho bani nje ngasusa uthuthuva? Uyalazi uthuthuva ukuthi luyini wena? Yabona uma ngifuna ukususa uthuthuva mina ngisusa ngesami isikhathi sithandwa wena. Ngiyongitshele lokho. Banuka futhi. Abagezi. Abazi amanzi ukuthi yini. Thina siyageza. Yazi sengathi nogologo wami uyanuka. KK yazi yini ukube singabathatha balahlele emanzini ngoba njani? Magonondo lawa. Awuzele ukuthi unuka kanjani. Nithini nina bafana? Bafana, impungushe lezi. Ngiyayazi impungushe. Uyazi ukuthi yini? Awungahamba le ehlathini uthi uya Khona lesilwane kuthiwa amaqaqa. Imani. Tshela abantu bakho bami baphume la. Yenzani njengoba esho ubani. Yini kwenze njani manje? Madoda, phumani. Njengamanje. Hawu. Uzoqala ukuyihlanyisa wena mfana. Uyayisola ngalento oyenzayo, ngiyakutshela uyayisola. Asambeni nini? Asambe. Theni wena mnganami? Bahambile manje. Uyabona sidala kanjalo. Hayi ngeke phinde kwenzeke lokho. Hey mnganami, sinkuzimala. Hey, asithatha amahashi sami. Ekhwenza lo mntu. Hey. Asambe. Ngibela wena. Awuhanjwe wena. Thwenza lo muntu. Awuhanjwe wena. Hlala phezulu. Uyisa lo muntu. Asambe. Ngizomthola. Asihambe sobona sheriff. Sigcwalise ngale ndawo. Lungu. Sawubona sheriff. Hawu, ya madoda. Hayi, kunye nganizelani madoda Engathi nize ney'ndaba ezimnandi. Uyazi ukuthi sheriff, sithola indawo la. Yebo. Ilanga ambodla. Uyabona la ngenhla kwambodla. Oh ya. Le ndawo lena mina iyamuntu. La. Ngenza ukuthi yasetshenziswa kodwa asiboni ukuthi khona into owumlazi wayo. Ngiyayibona la kambodla kambodla. Uyazi uqinisile. Le ndawo lena ayisetshenziswa umuntu le ndawo. Uyazi ukuthi yini abangale ndawo ukuthi ingasetshenziswa umuntu? Le ndawo lena yayikade isetshenziswa uGeorge. Manje uGeorge abantu bayamsaba. Kodwa phela kuyona yakhe. Le ndawo yinhle, inamanzi, inendawo yokulusela iy'nkomo, nayo yonke into nayo futhi ubeyisebenzisa kanjalo. Akusho ukuthi nomnotho le ndawo. Asasiphethe inkinga yini? Hey, ya madoda inomnotho le ndawo, kodwa niyazi indoda eyosebenzisa le ndawo kuyofanele ukuthi iqine. Ngoba uma ingaqinile indoda eyosebenzisa le ndawo, kochitheka igazi. Uyabona mina angiyiboni mina inkinga la. Ngoba uKK uyena oyigadile, ubesevele eqalile lo. Kade vele sekukhona ukuthi sidubulane naye. Uma usho kube nje vele iqhubeka naleyo nto uthini? Cha. Njengamadoda. Sizama ukuyivikela nathi. Sheriff. Ngiyayifuna le ndawo. Iyalunga ke lento manje. Ngoba ngeke sesiyithole thina inkinga uKK. Bese velelwe lo muntu. Hayi, Ya ke ndoda, sayina la. Siyabonga. Siyabonga. Hayi. Ya ke madoda nihambe kahle. Ya kuzofanele siphuthume isitula nje impahla. Silungilungise lapha. Sizoba neplazi basamhlola. Siyabonga Sheriff, siyabonga. Sathi kubaleka. Nihambe kahle madoda. Uyabona masisithenga impahla. Noma singangaka thina manje. Kodwa indawo sesinayo. Sanibona Jet no-Owen. Yebo. Hawu, ngizwile ngalo msindo obulapha eBhayizolo. Kodwa-ke ngijabula kakhulu ngokuthi anizange ngize nilimale. Ukutshela iqiniso nje Molly. Nathi futhi ngokunjalo sijabulile. Uyabona Molly, angiyena umuntu othanda umsindo. Awu kuhleke lokho Jet. Kodwa mina nje mangibuka uKK ngathi akazukuxolela. Asazi ke makunjalo. Nina nibona ukuthi nizolo nihamba la. Lindele ukuthi nize nidutshulwe. Mangidubula mina, ngisuke ngivikela. Yiloko kuphela nje ufuna ukusho. Niyazi ukuthini nina madoda? Anifani nathi thina abantu besifazane. Thina silokhu sijahana nje silokhu sifuna ukudubulana la. Yazi thina phela ngeke thina siyezifana. Abantu besifazane inye kuphela abayaziyo. Ukukhuluma-ke ngazenze lishone-ke ilanga. Thina izinto ezinjengokukhuluma izinto esingazazi. Thina Moli siyakwazi ukuyivikela. Asiloke sikhuluma njalo. Moli, wenza yini ukukhuluma ney'ngane? Mina ngikhona indoda enhle. Awungeke wena. Awusafuni ukungigqabuza kancane. Awungeke wena. Hawu Moli. Moli. Ah, chiki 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 chiki. Yini wena? Awungeke lo ngqathu lo. Uyayibona kodwa le. Yini wena lento ecathukile? Chiki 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 chiki. Hey wena. Kanti uyawa. Eh? Uyawa. Eh? Kanti uyawa. Owen balamule. Ungakhathazeki. UJet uyakwazi ukuyivikela. Niyeyisa nina. Sukuma phelulu. Sukuma phelulu. Umbambelani la muntu? Umbambelani lo? Eh? Uzothi khona. Sukuma. Sukuma. Wenzani? Engekho mina. Ngifuna ukuthi waziye so kanje ukuthi uma ufuna ukuqonywa. Kwantu ugeze, uyezwa? Ake singithini? Kwantu ugeze. Uyashayana le ndoda. Yabona ke manje. Phela kwendlu ke sinayo ke. Amanzi izinto ezingahlala ngakuwena. Sewachitha njalo. Amanzi. La singabeka ilambu. Asazi phela umuntu angakhula sezigcine senomuzi khona. Bese izinto sihamba kahle. Linjani ikhofi? Lona ngisalilungisa-ke. Uzofanele uyithathele isihlalo la uyifakele la. Mina ngizolala ngala. La. Usho mina ngizolala ngala. Kulungile. Angithi nendawo lapho kuvaleke khona ngale. Iqinile, ngeke sinethwe. Hawu. Ake sinethwe ngempela. Hayi, angisoli lutho. Liyavuma iti. Livuma kahle. Le into zakho wena ayiqinile. Ngathi bese ngizo umuntu wesifazane. Usukhumbula umoya. Oh. Indawo encane enhle kanje inikeza umuntu imiqondo eminingi. Sengiyacabanga njena singakha umuzi, sengizoshada ngibe nomkami ney'ngane ey'ncane. Nethezeke. Unethezeke. Angiyifuni-ke le ngqondo lesingenayo-ke. Yabona lela, noma kuthiwa khona umfazi endlini ney'ngane, kodwa wena njalo uhlala unendawo emzini wami. Angizukulahla. UKK lo ukufuna ufile. Akusona isikhathi sokucabangana namakhosikazi nezingane. Sesiside isikhathi ngicabanga nentombazane. Ngibona ukuthi sekuyisikhathi lapho fanele ukuthi ngivele ngiyitshele khona. Akulungile ukuthi ufake uNkosazane Moli le nxushunxushu yakho no-KK. Yabona Owen, lento le akangene kuyona uMoli. Lento le iphakathi kwami no-KK. Futhi ngizoyenza ngendlela engicabanga ngayo. Ngokucabanga kwami-ke mina-ke, akuyena uMoli kuphela ozongena kule nxushunxushu. Wonke umphakathi wala. Ngazi-ke. Ngokubona kwami-ke mina, hhayi wonke umphakathi. Lento le phakathi kwami no-KK. Futhi ngizoyenza indlela yami. Uma kucabanga kwakho lokho, kulungile. Ngena. Sawubona. Yebo, sawubona. Hawu. Wabuke kuthukuthele nje. Yini ndaba? Hawu. Ucathi angiyazi nje indaba yokuthi kadulwa lapha no-KK eBar. Moli. Uyabona angiyena umuntu othanda ukulwa. Futhi angizayenze ngithi mina ngifuna ukulwa mina nawe. Yazi angazi uyichaza kanjani lento. Uyabona mina mangabe ngilwa ngisuke ngisuke lo muntu. Sonke lesikhathi besizwana sewenze njani manje? Ungani nakuthiwa adenile lapha. Angithi kuthiwa futhi wena usumbulali. Yabona abantu baqamba amanga, ngiyena mina umbulali. Ukulwa kwethu kusuke kudala ukuthi umuntu uma ngabe sisukela, angithi lento ibiyenzeka na ubona leyo nto. NjengoGeorge engakaboshwa nje, ubefika la afika dubula bangumsindo la kwazosizwa yithini. Manje uKK uma bethi uyangifuna ufuna nami ngizokwenza njani? Simyekele kasibulala. Angithi nala futhi uyafika nakwena afuna uzokubulala. Hayi kungcono kodwa makade uyivikela phela. Ya uyabona ngempela mina umuntu angumsukeli. Ukulwa kwami ngibona ukuthi ngiyadubula kusuke kuyingoba ngiyivikela. Nala njengoba ungizwa uma ngidubula kusuke kuyingoba ngiyivikela. Hayi makade uyivikela kungcono phela. Asithiwe impilo into yokuphuza. Hey yazi. Shona phansi. Hawu Nkosi yami. Lama lawa. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Nifunani kumina ngumuntu wesifazane? Yazi ukuthini? Ngikhathazekile. Kusho mhlambe bajaha u-Owen. Angihambe ngombheka. Usuyahamba njalo Jed. Cha ngifuna ukubheka ngizobuya khona manje. Kulungile. Ungasabi lutho yeso. Come on, come on. Babhasobhe Jed. Owen. Ezinye zey'khathi lezi lapho kufanele khona indoda ibonakala ukuthi indoda iyibambele izinto. Ngiyalapha, ngicela ungangiphelezeli. Mfethu, lalela. Ngicela ukuhamba nawe. Uyabona, angikwazi ukuyichaza kanjani le nto. Kodwa hhayi ukuthi njalo sihlale sihamba ndawonye. Ngicela ungilalele, uzongilinda la, ngizongena lapha, ngizobuya. Ungakhathazeki. Kulungile. Ngiyabuya. Basobhe kodwa lo yakhona. Sisabile magonondo. Sisabo magonondo. Ngicela i-whisky. Cha. Oh, i-whisky uzoyithola. Kodwa ngicela ukuthi uthuthuva ungalisusi. Gonondo ufunani lapha wena? Ngifuna ithuba lokuthi sihlangane nawe. Khona uzokuyekela umkhuba wakho ukuthumela izimbuzi ezidubula lapha sihlahla. Ubani okutshele wonke lo mbheda? Nokulibala ukulwa nabafazi. Bengafuni sona isifazane, bengifuna wena uqobo lwakho. Kusho ukuthi uyavuma ukuthi wena udubula lapha. Angivumanga lutho. Ngize la ngizokutshela into eyodwa. Ukuthi sekwanele lokudubulana okwenzekayo lapha sihlahla. Koze kulimala abantu abangangeni kule nto. Le nto ephakathi kwami nawe ngizokucela inselele. Hawu, ngivelelwa yini? Uyayizwa le nsimanga ukuthi ithini? Hawu, uthule. Umhlolo, awuthule wena. Lapho ucabanga ukuthi ungayini nje wena ungaphosela mina inselelo. Uyayizwa le nsimango le ifuna ukwenyuka iphambane nemvula. Esiphukuphuku ndini. Uzimoshela isikhathi la. Ufuna ukunyuka. Oyini khona lokho? Ufuna ukufa lokho? Ngibona njalo. Phosela mina inselelo. Yini yona lento? Igonondo leli. Habe hawu. Kuphuza inhloboni yotshwala lokho. Yazi uyangikhalisa yazi. Phosela mina inselelo. Ufuna ukuya ebhokisini manje. Yaphambana nemvula. Hawu. Aye phezulu. Thulani. Yabolela. Kuphatha ukuthi uyayivuma inselelo yami noma cha. Uma ungayivumi ufuna ukuthi wazi ukuthi uyigwala. Akho umuntu ombiza ngegwala buyaphile uyezwa. Sengishilo. Uyayivuma inselelo noma cha? Ngiyayivuma inselelo. Kuhle. Sesizohlangana kusasa emgwaqweni omkhulu. Ushwentshweni kumina. Kusasa-ke kulungile. Sohlangana kusasa. Nangu umuntu edelela. Hey, lo muntu uyayisa. Edelela lo muntu. Uyayisa. Uyayisa lo muntu. KK. Hey tswala. KK. Tswala ngiphuze. Umshaye kusasa KK. Funa uya umuntu uyayo. Hawu. Galela wena utshwala la. Hawu. KK. Shaya kusasa. Mthathe KK. Hawu. Uyayisa lo muntu. Hawu. Wangibhava ekuseni. Hawu. Hawu. Uyageza. Moli. Yazi. Sivuka ekuseni la siyasebenza. Awazi kumnandi kanjani ukuthi umuntu ekuseni avele afike nje isivasha bengasilindele. Hey, Uyazi ukuthi nje njengoba ngila hayi ngoba ngizivakashi. Ukuthi nje khona into engiphethe nje. Hawu. Ngabe kwenze njani ekhaya? Wena ngaso sonke isikhathi uyathanda ukukhathaza umoya wami. Angisho nakusasa kuthiwa nje bekumile no-KK. Moli. Kona iqiniso. Uyabona ayikho into ebengingayenza kodwa ke ngivumile mangabe esefuna inselelo. Yiloko kuphela ubungifuna ukusho. Mola ngazi ngathi ngoba lo muntu ubevele ehlupho, ubevele uhlupho. Ngivumile ukuthi silwe. Apha. Moli. Moli kahle kancane, kahle kancane. Kahle kancane. Ngenze njani Owen? Ambolo. Nomqondo wakhe khanda lakhe liqinile. Akekho futhi omunye umuntu ongamshintsha. Ngiyambona. Yabo Jet, wena yenza into okufanele ukuba uyenze. Yabona manje sengimfuna ngempela uKK. Yalibona leli. Ya leli. Linkani. Awubuke leli. Liyabaleka liyali. So nkani. Bona leli. Kunzima la. Inkunzi impela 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 impela. Lela libi igonondo. Yo lona leli. Bona leli lesithathu. Kabi ngempela. Yazi nomzana. Na indaba engifuna ukukutshela yona. Kabi. Iyo. Yabona lo Jade lona. Uyatshethisa ngesibhamu. Tshela mina lokho. Ngiyamesaba yini. Mina angiquli phansi ngibeke enyameni nje. Nomzana, yazi ukuthi yini? Usheriff uzabe khona. Akusho lutho ukuba khona wakhe kufanele nisheshe nifike nje lapha ningene emahontshi nicashe. Khona bengezokunibona. Uphe endaweni sinibathola kahle uJay. Awubiza abafana ke ubatshele nabo. Bafana. Ozani la. Ozani la. Ozani la. Ozani la. Oza la. Ozani la. Bafana, yehlani emashini nize lapha ngifuna ukukhuluma nani. Yebo mnumzane, uyakhuluma yini? Bafana ngifuna nilalele kahle. Ziyaqhuma ibhamu kusasekuseni. Ngifuna ningizwe kahle ukuthi ngizothini. Madoda, ngethemba ukuthi niyazi ukuthi kuzokwenziwani manje. Yazi. Kuyakhanya kahle kakhulu. Yebo. Ngisizeni-ke ngento eyodwa ukuthi uma sekuzodutshulwa nalokuthi nidubule ngaphandle ba nibone umuntu ukuthi umkhombile impela umthenge ngqo mase kuthiwa uyamthatha. Kuyakhanya lokho? Yebo. Ngakho-ke hlakazakani ngey'ndawo zenu-ke manje. Shonani khona. Ey'ndaweni zenu. Ngipasapha lo. Malawi. Angaphunyuki. Mfowethu, akusiyimi mfowethu. Impela mfowethu. Uye uKK uyoteki mina. Mamelani mfowethu. KK! Leli gwala leli. Sesifikile isikhathi. Phuma! Bengenasidingo salokho. Umphumela wobudlova. Up, up. Up, up. Up, up. Whoa! Hawu, Jack, awulimalanga? Cha, ngilimalanga ma. Bengiyivikela. Ayikho into ebengayenza. Ngiyazi nami ukuthi ubuyivikela. Angazi ukuthi sokwenza njani. Kodwa yena uselele. Asekho emhlabeni. Kulungile Jet, ngena emotweni sihambe. Owen. Shoneni. Ukata amahashe. Ngiyabuya. Hayi. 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 Hayi, isimo besisibi. Ngiyazi ukuthi nami Jet ubuyivikela.